Sibingelele bonke egameni likaJesu. Amen. Lami phambi kwenu bathandekayo, ligama ngimlindiwe sibongo ngwakamkhonda. Amen bathandekayo. Sasemtini ngimake sibiya. Amen bathandekayo. Ngite phambi kwenu bathandekayo, ngimbana kaNkuluNkulu, ngisindisiwe, ngithethelelwe tono. Amen bathandekayo. Ngihambe endleleni bathandekayo ngekuqaphela. Amen bathandekayo. Ngoba la ngabathandekayo kwakhishwa lelikhula enhlitweni yami. Ngilelo langa bathandekayo ngabona ukuthi ngikhona ekuhlukanisa. Amen bathandekayo. Ngikhona kulena ndzawo bazalwana, angigcineli bathandekayo, ngisuka lana njena dude lesikumana. Amen bathandekayo. Uyabona emphefumulweni wami ngicale bathandekayo kutalana, ngiyabona lo mnyaka wesi3. Amen bathandekayo. Ngikhondanani, ngibona kusikuhle nanamuhla. Ngimbonga uNkulunkulu bathandekayo ngempilo yami. Amen bathandekayo. Ngimbona ayigcina anginakekela bathandekayo, anginakekele ngisho umndeni wami. Amen bathandekayo. Uyabona bathandekayo, uNkulunkulu ngiyambonga ngendlela lesimanga. Nginebantwana bathandekayo laba ngakholwa. Amen bathandekayo. Ngingumake bathandekayo ekhaya, ngibakhulisa bathandekayo, noma ngibeka umthetho lothide bathandekayo, babe sebangilalela badzala bathandekayo. Bese ngiyadibuta kuthi why labantwana ngingimake kuleti nsuku bangilalele ngale ndlela. Amen bathandekayo. Ngibe sengiyabona ukuthi hayi ngileli gqobo. Amen bathandekayo. Ngileli gqobo bathandekayo. Bantwana labaphuma bahambe ebusuku lele, wena lo mzali umfana la ekhaya, bona babadzala. Amen bathandekayo. Wafundisa lo mnye make athi uma umntwana aphuma ligeda hamba akushiye ekhathi endlini ulele, kusho ukuthi yena mdzala umntwana nguwe. Amen bathandekayo. Lapho sengibona ukuthi ngase kungenhla sebece kakhulu, bese ngibahlasa phansi ngisho ukuthi bantu abami, hayi akusiko lokho, senayimosha lento bathandekayo. Babe sibabuka phansi, ubone ukuthi hayi lobuka phansi kona sibakuhlonipha. Amen bathandekayo. Manje angibongi, angitibongi mina bathandekayo, ngibonga yena qobo lwakhe. Amen bathandekayo. Kuthi lamandla la ngiphe wona bathandekayo angiqhubeke ngawo. Amen bathandekayo. Noma ngibona ukuthi kuyamoshakala, ngiyalati igumbi lami la ngisho khona kusingosi naku sekuyawonakala. Amen bathandekayo. Abe siyababuyisa. Amen bathandekayo. Ngiphile emhlabeni bathandekayo, angihlangahlanganisi tindo. Ngiphile emhlabeni bathandekayo, ngiyamsaba uNkulunkulu ngendlela lesimanga. Noma ngihamba endleleni bathandekayo, basho bathi bongelela, kepha kimi kunalokuthi wena ngisakwesaba. Amen bathandekayo. Ngiyamsaba ngendlela lesimanga bathandekayo. Angidosi tibe endleleni angihamba bathandekayo. Uyabona ngihamba la kuhlobe khona, angifuni ukudonsa tibi ngihlanganise. Ngisengabaniketi bafundisi esigodini inkinga bathandekayo kuthi bahlalise salukathi lesingangami sigotshwe emaqala. Amen bathandekayo. Kepha endleleni nginaloku singosi ngiqhine. Amen bathandekayo. Nami ngalenye ilanga uma inkosi emakhosi ngakabuyi kunekufa bathandekayo, ngibe sengiyandlula nami ngiyongena emshadweni wewundlu. Amen bathandekayo. Manje kunaloko kimi ukuthi bathandekayo ngiyabonga endlela esimanga, ngibonge bafundisi bami kusukela kwayitolo bakhona kulena ndzawo, angitisoli ndzawo. Amen bathandekayo. Uyabona konke kufike kimi kube amen. Amen bathandekayo. Angayishiya South Africa bathandekayo, ngeda kulendzawo ngitele kutodlala, kunaloko nangifika ngosi vuselela mina. Amen bathandekayo. Le mvuselelo mayiqonzane nami. Amen bathandekayo. Ngidlule kuthi ngibani wentani bani wenteni, kepha mina ngizokhalela le yami. Amen bathandekayo. Lingakakhali iqilongo bathandekayo, nginaloku se angishanelisise. uNkulunkulu emsasibusise. Amen. Sanibona. Sanibonani bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyamthanda kakhulu Jesu bathandekako, ngumntwana kaNkulunkulu lo walekelelwa Nkosi yami, yathi ngalekelelwa kuye ngathi yabona lesikhathi sengilekelelwa ngasho njalo. uNkulunkulu sowuthanda mina ngedwa. Uyabona ngibona sengiphumile ngimangale ukuthi njani. Ngiyamthanda kakhulu Jesu, wangentela lokuhle, wangikhombisa ukuthi lapha ngihamba kanjani, lapha ngewela kanjani. Ngangihlaselekile ke bathandekako ngoba bayati labadzala. Ngangihlaselekile madimoni ayigcilata impilo yami. Kodwa uNkulunkulu waba muhle, ngalekeleleka kwaze kwaba la. Kwaba khona sithembiso lesithi buyele, ngase sengisembabane ke bathandeka lapha bese ngihlala khona namnakethu. Yebo, nginekucabana nje lokhulu, ngigula uyabona. Kwathiwa buyela ekhaya uyophakamisa lami ligama, ungethembe. Umsebenzi wakho ukuthi abantu babone esigodini ukuthi yini ibandla laKristu. Ngiye ngifikele kwesaba ke bathandeka ngoba angadi noma ngentabona yini. Kodwa ngiyamthanda Jesu, wanginika igama linye wathi ngiyawuphila ngayo. Lamadimoni abengigcilata wangitshela ukuthi angibuyele ekhaya ngiyobhekana nawo. Ngibite igama lakhe, ngisebenzise lakhe igama kuphela ngidawuphila. Ngeke aphinde angigcilate. Ngempela noma kwaba nokwesaba ekuqaleni wangenda ukuthi ngikholwe, ngoba bathandekayo livu lenkosi lingitshelile ukuthi konke kwentiwa nguye, uyakwenta ukuthi ukholwe. Futhi akwenza konke, uyakwenta kumuntu akaveli atendeli. Ngiyamthanda Jesu ngoba wayetenda kuthembiso tenteka. Nalamuhla azange aphinde angigcilate lawo madimoni. Ngiyamthanda kakhulu futhi ngeke ngize ngisuke kungabala bathandekayo la ngilekelelwe khona. Ngiyabona ngacishe ukuhalala phinde kuse ngoba kuningi kakhulu. Ngiyamthanda Jesu, ngeke ngithiyekele lokho. Futhi ngiyangithi ngeke ngize uma ngingasuka la kuJesu mina ngingavele angingafa vele, ngoba ngilethembiso ngiphila ngegama lakhe. Yahlasela kakhulu bathandekako esigodini, ihlasele ekhaya kethu, kepha ngiyaphila ngaleli gama nje. Ngithi noma sengiva kunento ke le ngiyenzi ibathanda ngibona isikhathi njalo ukuthi sesisikhulu. Kuye kuthi ngibe ngithi ngihleli noma ngisakhuluma ngibe ngiyahamba ngibe ngihleli ngiva into nje seyehlala ngathi sengidlile. Uma ngingake ngiyekele lento bese senta mbe senta ibhobo senta ini ini sekube nje lokhu ngingadi. Kodwa mase ngibathi hawu ngidleni sengiyakhumbula sengiyalibida legama la Jesu. Bathandeka ngiyasitakala ngishaye noma ngibambe ngithethe ngisho ngithi ngegama lika Jesu Kristu ngeke Sathane ubuse lo mtimba lo wathengwa ngengadi kaJesu. Bathandekako akusho ukuthi ngibe ngiyachayisa ngichayisa ngaJesu wangisita ngelinye ngaleli gama lakhe kuphela. Ngiyaphila bathandekako noma ngigcilateka emathambo, kepha ngiye ngithi Nkosi kusho ukuthi ungithanda kanjalo ngoba ngiyalimemeda legama. Yebo kona Nkosi yami ngiyaphila ngoba bodokotela babethe 1997 ngeke uphele lo mnyaka. Ngakhishwa gwayi ke mkhulu baba wakithi abhemile endlini, manje bathi ihamba la imithambo yona ngeke vele ngisathi ngalutho. Ngawo ke yinto nje legcilata, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngiyaphila kulo nanganyalo 2025. Ngithi kodwa Nkosi yini lengakwentela yona mina, ngithanda ngingakenti lutho. Ngathi ngiyangifikele sibibithwane uthi Nkosi ngikwentele ini mina, yini lengikwentela? Uyangilekelela sibili esigodini ngihlala ngakuso, kepha uNkulunkulu uyangilekelela bathandekako. Ngiyalibita igama lakhe, angisita angikhumbude angikhumbude noma seyiqhamukile impi ngive ngathi sekhona ngithintayo nje ukukhuleka. Ngiyamthanda uNkulunkulu bathandeka, ngeke ngisuke lapho ungentele lokuhle mina ngiyaphila ngegama lakhe. Ngiyamthanda kakhulu futhi ngeke ngize ngisuke bathandekako. Into inkonzo ngiyathanda ku-attenda, ngiyathanda kuhamba ngiyela kuya khona, ngigcilateka la mathanjini ngiyaqala ngivela angikhoni ngihamba nje esigatshana bese seyadzinwa saba buhlungu ngathi kwahayeka nje ngathi nami ngiyaloko sengingene nalamadolweni asadlala insinze nje lenkulu. Manje-ke bathandekayo ngiloku angikahlubuki futhi ngeke ngize ngihluphuke. Bazalwane ngabagcina katheni, inhlitiyo yami ijabule kakhulu mina esandleni noma sesi Phazamiseke kancane nje ke safika lethi inkonzo ngale inkonzo levelile la celeni. Kodwa Jesu ngithi ngiyamthanda kakhulu bathandekako, ungentela lokuhle, ngiyahalela kumkhonza ngimentele kahle mana ngingathi ngente ini Nkosi yami. Yathi ngimangale ukuthi kodwa Jesu ngingamentela ini. Ngiyambuka kakhulu bathandeka, cha ngiyamthanda bathandwa, ngize ngisuke futhi ngimjabhise ngingimake nje noma ngingigogo nje ngimake Khumalo ngibusisiwe igama lami kusendaweni yakithi la. Nga make ngomake Thwala Mrs. Make Khumalo.